Sanibona. Ngangisewu rank manager ke lapha ya esiteshini ngelinye ilanga nje sengithi awuthi ngiyijikele lapha eboxer ngiyithengele ukudla ngoba ey umuntu wayengadlile nje impela nelanga seliphakeme sekuze kwashaya ngisho o9 sengithi ake ngoyibhekele ukudla nje ukuthi ngidle. Ma ngisuka lapha ngaserenke ke ngigudle nje ngizonqamula erenke langakithi erenke lasendaba yakhe. Hayi ma ngithi ngithi lapho nje nango enye insizwa lapho kwakuthiwa uThuthukani wakwaKhumalo. UThuthukani wawungathi nje umqondo wakho uphazamisekile ngoba wayenesifo sokuwa ewumuntu nje ojwayele ukuthi awe khona lapha phambi kwethu lapha erenke ejwayele ukuwa nje wazi umqondo wakho angazathi usuyaphazamiseka kodwa e right uma uhleli naye nixoxa nje nani nixoxa nje izinto eziphilayo yabo. So uThuthukani uphethe iphepha isolezwe uphethe ithikithi lelotho eselidlaliwe nje inamba eseyidlaliwe hayi lokho kuyikhadi lokho okufakwayo lapha. Bese ngiyambikela ngithi mina ninjani na Mntungwa, bese ethi awu baba uMkhwanazi, ngoba wayengibiza kanjalo nje bese ngithi mina yini, bese ethi awuzobuka la, ngize ke ngizobuka angikhombisa ithikithi leli ke lelotho bese ngikhombisa nephepha uxolo. Uma ngibuka leli phepha ngibese ngibuka nethikithi leli aliphethe uphethe nje inamba eyimeshayo nje 6 numbers. Hawu Thuthukani elikabani thikithi? Hayi elami. Ulidlalile ehe lidlalwe yimi. Hawu hey indoda. Phela leli thikithi liwinile leli. Manje ngicabanga kwenze njani bese ethi hayi ngakunika phela uyalifuna yini? Ngithi ehe ngiyalifuna bese ethi hayi lethi 50 rand. Hey lungishaya uvalo. Ngicabanga izinto nje ukuthi hey nayi imhlola. Ngenze njani lithathe lithikithi ngempela ngimrobhe mina Thuthukani ayisuka ngiyalithatha mina imali phela lena inhlanhla kanje ifika kanye futhi Thuthukani nje bahamba kanjena nje uzogcina lidayise lo munye umuntu leli thikithi alithenge lo muntu ngiluze hayi ngiyalithatha ngoba vele uyangidayisela akukho bugebengu menzela khona ngimphuci ngiyalithatha vele ngikhipha 100 rand yiwo wodwa 100 rand enginawo nje imali esephaketheni kodwa nginayo imadlanyana encane nje esekhadini kodwa vele ngimnikeze wonke lo 100 Thuthukani ngithi hayi thatha buyisa lapha ithikithi thatha ithikithi leli ngilifake ephaketheni ngiligoqe kahle ngiligoqe kahle ngoba ma ngithi ngiyaguglisha iy'namba la efonini ngibona ukuthi hayibo liwinile ngempela one winner 16 million one winner ngithi hawu ngashaya awu bangiphendula abadala amadoda ligoqo vele ngilifake yabona la la kuhlala khona amakhadi ku wallet ngemuva khona isikadlana esilapho nje vele ngilishutheke lapho lihlale khona ngijike angisaye ebox sengivele nje ngasutha ubala kule yandlala engaka ya eyayingiphethe ngithi hayi ngiyajika ngijike nje umqondo ye imali yabulala ungeza umuntu ekutshela imali yabulala ungabona umuntu nje adla imali yakhe lapho kulolu hlelo uthi I blew it ubona umuntu endaweni nanimaza wayenemali ubona umuntu wayephunyule urafu umbona umuntu wayephunyule izimpi zimali zempesheni zabazali noma yena umuntu umnikazi wempesheni impela aphuma nemali lapha ayesebenza khona imali yabulala ngiyabaxolela mina kuma nje longishaya uvalo futhi ukuba udokotela wakwangichecka wayofica i-BP ukuthi iphezulu nje lesimanga ngendlela inhliziyo yayishaya ngayo ngithatha ngibeka ngicabanga ngizokwenza njani ngenze njani angigibele ngegoli ngiyoklema le mali ake ngithi ukulinda kancane ngizobona kusasa ekuseni hayi angivele ngihambe manje angithola umuntu ozonginikeza imali engango 10000 angitransfere manje ngiyombona ngibuya ngizomthembisa ngizomnikeza imali isithe xaxa angihambe kodwa nje khona angihambe into engihlala lapha ayisekho nje mase ngibuyela lapha erenke ngifike ngithi ukuhlala ngane ebhentshini no driver ngifuna ukubuka isimo nje ukuthi angisolisi yini ukuthi khona into yabo esengiyitholile hayi angibuza omnye umshayeli ukuthi hayibo nduna phela ngangingu-rank manager ngiyinduna kwenze njani nduna kuphi ukudla othe uyokuthenga hayi hayi ngivele ngayeka mina yini bapheka kabi nebox hayi cha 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 yabo anginagama bese hawu bakwenzeni nduna ngoba ngiyakubona ukuthi hayi awusekho right hayi ngithi hayi akukho lutho ngiright nje bese ngiyasuka futhi phambi kwalo mshayeli nje nango lo mshayeli naye eseyisicefe nje bese ngilula inyawo sengibheka ngaserenke lasengwelezana ngasejwayelani lapha ngoba sise station lapha esikhona khona empangeni hayi ngicabanga ngithi angihambe ngiye ekhaya ukuze ngifike ngithathe i-ID ekhaya ngithathe izinto engizoyidinga ngishintshe bese ngizama ukuthola indaba yemali ukuthi angihambe vele ebhenki ngino 2000 ngibuye ngicabanga ukuthi asuka nginawo mina 2000 ake ngicheck iGreyhound ukuthi ihamba sikhathini ake ngicheck iflight ukuthi ngaba malini eyongibeka eGoli ngize ngifike ngibhukhe naphambili bese ngibona ukuthi hayi ngoba ngizofike ngibhukhe naphambili angizama indawo ke manje yokulala le angizama umuntu ozonginikeza imali ufuna ngizama indawo yokulala ngine ngisacabanga lokho ukuthi ake ngiyeke indaba yokufona ake ngiqale ekhaya. Nce ngifike ekhaya ngijike nje ekhaya ngibonge makufanele makumele ngikhulume ngikhulume ngisho emsamo lapha ngisho ukuthi hayi ngisathathwa indlela kanje kanje ake ngime indaba yemali. Bese ngithi ake ngiye ematekisini angakithi ke e, e, asendaba yakhe. Mase ngilanga sematekisini indaba yakhe nje nansi imoto iyalayisha ngiyayibuka ngiqhamuka lapho ukuthi awubheke nabantu abawu6. Ayi ngizovele ngikhokhela amasithi khona kuzoshesha. Mangithi nje dundu lapho ngithi ngiqhamukela ngakhona lapha emotweni nangu uthuthukana. Uphethe nje isolezwe futhi ephinde ngibize ukuthi baba umkhwanazi ngithi hey hey akasekho kumuntu ongeke azi futhi ngithatha ithikithi elalolu hlanya uNkulunkulu wami hey nakho ngivelelwa hayi lento ifuna ukubulawa lento le ngisho ngenhliziyo lento le ifuna unqunywa ngoba manje iyohlezi ngikhuluma yabo ngicabanga nje usathana kodwa ngoba imali bafowethu imali iyamshintsha ngisho athi umuntu eh, usindisiwe impela ukholiwe yikholwa umfundisi kodwa mase kuyimali eh, iyashintsha ukwenza ngiye kuye ngangifuni ukuthi akhulume kakhulu ngaze kuso labantu abasemotweni laba abawu6 bese ngisondela kuye ngithi ya kwenze njani mntungu bese nanti elinye phela ithikithi olifuni nelinye ngithi ini athi ithikithi ngithelani athi lelodwa elinye futhi hawu uthi ngibuke alikhiphe ngempela udlale two lines futhi ulayini oqala nje iwona obambile njengaleli elinye nje owesibili ulayini uluzile nalo lidlalwe ngo-10 rand hawu ulithatha futhi thuthukane lelithikithi yabo sekukhona nokujabha sekukhona nexhala sekukhona no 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 angisayiqondi nje kwami ukuthi sekwenzakalani manje i-photocopy kathi bedlala e2 why pho lapha nama ngiguglisha kuthiwa one winner kwenzakalani yabo ngiyithatha inamba ngiyibuke ziyamesha thuthukani ulithathaphi ke leli hayi webkhwanazi eh ngiyabarobha lapha ebox ngithi barobha kanjani ngithole nanti iphepha leyinamba eyiwinile manje ngiyakopisha ngivele ngiyikopisha inamba lapha ngidla lapha bese ngiyodla ngiyabarobha lapha ebox hey uvele kuphele naso zwaneni amandla ngithi hawu thuthuka naleli yana nje ulidlala kanjalo he ngikopishe la sho thuthuka nje inamba ayiphethe lezi ezisetikitini eze draw ezoba ngolwesithathu abakumsomluko nje hayi ama inamba ayidlalile ezama result ango Saturday njengoba kuMonday udlala ama result ango Saturday ethikithi vele selibanjiwe lo 16 million nede ngubona nje ubanjwe umuntu oyedwa kodwa hayi mina futhi hayi kuleli thikithi hawu hey ngivele ngithiphi imali yami nginike zona wena athi hayi ngikude buyisa imali yami ngikhuthuza apha ngifasana ephaketheni ngivuke no-8 rand iwona ngawuficayo akusesiwu 100 khalele ukuthi u-8 rand ngihambe ngohlala kwenye itafula lapha ngihlale phansi um amatafula enomama laphana heyi ngijule ngenhliziyo ngithi heyi cishe ngibulawa ukuhlanyela ngibulala into engekho ngithathe ngibeke ngicabanga izinto esengicishe ngazenza eh, ngicabanga imali zabantu esengicishe ngayithatha ngicabanga i-trip ende kangaka yebhanoyi ye-greyhound ukuba ngihambile ngempela ngaze ngayofika e, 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 elokhuzeni egoli bengiyoba njani lezi kweletu bengiyoyikhokha nobani ngoba mhlasimbe nasemsebenzini bengiyoshiya nginamaganyana amabi nje sengibafokofisile mhlawumbe ngithi hey ngihamba noma phela babeyofona buze nduna usushonephi nduna mhlawumbe ngingakhulumi nakahle ngithi hey sathathwe indlela bakithi ake niphume phumani kimi ake nibheke omunye eh, u-rank manager hey ngihlale phansi ngicabange sengivele ngalikhipha leli thikithi ngambhanga nalelo kade ngibukisa lona elisha nepheshana newspaper wakhe lo ngamfuhlela ngayo ebusweni baze badideka nje abantu abasekhumbini ukuthi sekwenze njani umkhwanazi laphana exabana nohlanya nje olwaziwayo vele lapha ngabe selumenzini hambe ngiyohlala phansi ngihlale lapha 5 minutes 10 15 minutes ingqondo nje yabo ngiya ngokuya ngiya relax ingqondo iyabuya ukuthi hey eh eh ngiwu rank manager mina lapha ya anginamali ngino 80 rand manje la nale madlanyana esebhenki ewu-2000 ayikho enye imali engina angina 16 million mina akukho stezi engizosakha akukho moto engizobuya sengithi akukho lutho kahle hle nje ngiwuthokozani ngokomkhwana sengumaphathanisi nje wazwa ngilima sithuthukani hey ngezwa ngifikelwa indlala ngezwa ukuthi ayi nangu ngiphelelwa amandla konje angidlile ngangithathela 8 rand ngangiye boxer futhi ngafike ngayithengela ukudla ngabuya ngazohlala futhi lapha negenge wabuza futhi lo mshayeli wakho nduna usuphinde wakuthenga futhi ukudla na kathi nduna kwenzakalani ngathi eyi awume kancane ngadla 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 ngaqeda ngaphuza udrink ngase ngiyabaxoxela ukuthi hey sengigilwe uhlanya lapha phela sengicishe ngaqulekela ubala sengicishe ngafela ubala nje ngibulawa uhlanya lungikhuphulela ama BP sengicishe kwalona ngalinquma uhlanya ngilunqumela into engekho Ayi angisoze ngamkhohlwa uthuthukana. Eh siwashona kuthuthukani bakithi. Wayesephuza notshwala kanti unesifo sokuwa. Eh wagibela enye imoto wayokwehla le emthunzini wadlula ngisho nangasekhaya. Wabuye sedavuza edakiwe washayiswa imoto. Eh bayamazi nje abanthuthukani wayejwayele ukuzenza ibhokobhoko ethi uyibhokobhoko yena ukade renke efaka ithozi lesibhamu lapha enqulwini eh, umbulazi sewashona bakithi waba senkosini. Ngiyanixoxela nje.